Sanibonani, ngingudokotela Aruselvan, umhlengikazi omkhulu wezifo zobuchopho e-Apollo Hospital eChennai. Ngithanda ukukhuluma mayelana ne-vertigo. Ngakho-ke i-vertigo ayiyona isifo iwuphawu. Ngokuvamile, amagama amaningi asetshenziswa njengokuthi chaka, ukuzwa isiyezi, ukujikeleza kwekhanda, ukungalingani, ukuzizwa uphushwa, noma ukuzizwa sengathi uyanyakaziswa, njalo njalo. Ngakho-ke i-vertigo iwuphawu oluphazamisa kakhulu impilo yomuntu. Kumele sithole imbangela yangempela. Kukhona izimbangela eziyisikhombisa noma eziyisishiyagalombili ezibalulekile. Uma sesithole ukuthi imbangela iyini, siyelapha. Ezinye izinhlobo ze-vertigo zingalapheka ezinsukwini ezimbalwa nje. Ezinye izinhlobo ze-vertigo zingaba ukuhlaselwa kungavinjelwa ngokwelashwa okuvimbelayo. Labo abanezinkinga ezihlala isikhathi eside ze-vestibular bangazuza kakhulu ohlelweni lwe-physiotherapy. Ngakho-ke i-vertigo iyinkinga engase ilashwe kahle kakhulu. Okungcono kakhulu kungaba ukuya endaweni enesikhungo sokwelapha i-vertigo esihlanganisiwe, lapho singathola khona ukwelashwa okuhle kakhulu okungenzeka.